Umntwana wakwaPhindangene unolibo lobukhosi bukaZulu njengoba ezalwa umntwana uMagogo kaDinuzulu nenkosi uMathole. Abe ngumzukulu wesilo uCetshwayo. Ukhokho wakhe umnyamana kaNgqengelele wayengundunankulu wesilo uCetshwayo. Uyeke owayengamele zonke izimpi zesilo uCetshwayo ukusuka kuyasesandlwana namangisi kuze kuyamabhunu encome. Yini umsebenzi kandunankulu wesizwe? Undunankulu-ke futhi wengamele ezombusazwe nezobunhloli nezokuphepha kwesizwe. Uyena owazi ngisho ezasegcekeni nolamulayo nohlebela inkosi ukuthi nokuthi akuseyikho esebenzisa amasiko ukwethula izeluleko esilweni esibuyisa lapho ngahle kuba sesike saphambuka khona noma phambukiswa khona. Unjani ngempela umuntu ofanelwe ukuba undunankulu wesilo? Ingabe kufanele kube umuntu onegazi lobukhosi? Emva koba sekubonakala okungenza ukuthi basesimeni sokubisa ubukhosi ngenxa yokwazi kwabo nangenxa yalokho okuke kwabahaqa nokuthi kwaZulu kuyakubheka ukuthi oyihlomkhulu benzani kwehle njalo bese kwethenjwa ukuthi nalo othiwa ujutshela ukwenza umsebenzi uyokwenza njengoyisemkhulu. Isizwe sobona indlunkulu ezobona umvelenqange ozoveza. uShenge ube ngundunankulu wesizwe samaZulu ngaphansi kwezilo eyintathu, isilo uBhekuzulu kaDinuzulu, uGoodwill Zwelithini kaBhekuzulu, kwaba uMisuzulu Sinqobile kaZwelithini. Ingabe sizobona lesi sikhundla siphindela futhi kwaButhelezi? Ingonyama uMisuzulu kaZwelithini izoqoka undunankulu omusha wesizwe samaZulu emasontweni azayo.